Kuhlo. Angikufuni nje duze kwami wena. Angikufuni. Yini manje ngoba sobabili nje la kuphela akekho omunye umuntu okhona. Hayi lalela. Yebona. Ngikuphathele indaba esemnandi. Qakela. Ngikakele Difa. Yini engizoyiqakela? Ngikakelani ngitshele wena. Ngitshele wena njengoba ukwazile ukuhamba uyokwenza lento oyenzile lapha kwi-breakfast ufuna ukusibambisa. Ufuna ukusibambisa kwi-breakfast? Yebo, ukhuluma ngani manje? Uchaza ukuthini muthi ngikhuluma ngani? Ulokhu ungibuka, angazi yini lokhu uyikhathaza ngami. Angazi nombuzo ukutshela wonke umuntu lapha etafuleni ukuthi okay mina noZodwa siyenzani? Siyathandana? Ngisiyathandana. Futhi bakhona-ke ngibatshelile. Okumendo kwabo yeyeyo phakathwayo. Ngase ngababonga nokubabonga. Ukuthi sebephinde bangibusisa ngalesi simo futhi kuwena. Hayibo Difa. Hayibo. Difa ngiyakukhuza ngithi hayibo. Kahle yehlisa umoya MaMzobe. Yazini angeke lokho ngiqhiliza ngalento. Isikhathi samaqiniso sifikile manje ukuthi sitshele umndeni ukuthi kwenzakalani. Difa ngicela ukubuza. Uthathaphi ukuthi uyithathele inqumo ngaphandle kwemvume yami? Ungazange uzukhulume nami. Nonke la ekhaya nina ningibone. Ningithathisa kwengane man. Nawe futhi ngonjalo. Yazini ngila ngikutshela lento. Ingoba ngikuthathisa kwengane ingakho ngizokutshela. Difa. Umbonile MaMzobe ukuthi bejabule kanjani ekseni? Uzothini MaMzobe mangabe ngibulala? Hayi suka, akho umuntu ozobulala omunye la. Hawu. Nangaphandle nje kokuthini, yabona MaMzobe. Umphefumulo lo khulala ngaphakathi kwakho. Silongithinta. Akusiyo into ozokwazi ukuyifihla le kuze kube ngolapha kade. Futhi ngeke ngize ngivumeke mina lento ukuthi nizongiqhiliza ningibeke qekelele ngingabibikho mina eduze kwengane yami ngoba yazi into ezokwenzeka. Izovela iphuma ifana nami ithupha zegwayini. Tsheleke. Difa. Yeah. Difa mngoni. Uyabona mangabe ukuthi wena ufuna ukungibulalisa ngoMaMzobe. Yini ungavela uthathe isibhamu usithathe njengamanje uvela ungqoqoze kube wena ongibulalayo manje?